Efake izo ivideo. Asikhanye isikhathi. Ngiphetha ngamachi. Yazazaphonele ezandleni. Hayi. Ngiyabonga sure. Ngiyabonga. Ngizothi chile size 5. Mina ngu-Boy Flea man. Sicula siculo u-Eliflying. Yeah. So kare Sena record. Yes. Singavuyela uzobatshontsha lapha gogo yeba record. Nxa sembona ukuthi bayakwazi hlabeni. Athi angaboni ukuthi bayakwazi. Angazi ukuthi bayakwazi hlabeni. Ya, zakhuluma. Zabakhulu. Cha. Sazithi. Oh, lapha ngizoshaya freestyle la. Swing. 1 2 3 go. Enhle kanomuntu angazi ukuthi ngiqalile. Ngoba manje kodwa inhliziyo iyakushayela. Ntombazana ngibone emaphusheni. I didn't believe ukuthi ngizobona enhlambeni. I thought ukuthi kuyophelele emoyeni. Manje isifiso sami sifezekile. Mina mfuna wena wedwa kuphela othandekile. I don't judge kodwa kimi wena uthembekile. I give you time uzobuya usucabangile ukuthi senze njani ngalolu thando lwe. Ama keep it real thile lami lugcine emhlabeni. Thanda sama sikhodo komphakathi. Thina sishone sobabili ngeke belunga abathakathi. Ngeke sehluka nolwandle nesabathi. Sizophusha ndawonye khali nenariti. Thank you. Akulanda hayi sure. Na manda ngikosimo this time. Ngiyakuthanda ntombazana ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda ntombazana ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda ntombazana ngicela ibhavu. Mangobona vele ngifikelwe yila. Ngiyakufuna ntombazana nijo love. Ngiyakuthanda ntombazana ngiyakuthanda. Are you singing for me? Thank you so much. Thank you very much. Zatumeza uko kwani tutna namba yako ukuthi zatumeza ndafa zatumeza the picture and everything. All right. Efonini. All right. All right, bye bye. Take care.